Awuzibukele nali Igcokama Elisha lilungiselela uhambo lalo olude oluya le phesheya eLondon. Uhleli nabelungu abasunguli beKhathi. Siyazi ukuthi uyinxusa lalapha kwaKhathi. Khathi i-brand yempahla egqokwayo. Angandi ngamagama okuningi uzokubona evidweni. Wena okwakho ngicela ukuthi usubscribe uphinde ulike le video le ucomment mawuthi comment bese ngithi mina danke lapho. Ya ngiseKhathi la ngilande impahla yabo engizoyiqoka overseas ngoba what size this one? Medium. I need to get you Why large. is it so small? I need to get you large. Alright, You get me large, but this one. So manje ke siya-check la ukuthi ke ngoba kuyashisa le kuyashisa for 26 degrees 40 degrees yabo ade ngitshengisa lo mpimbo. Hey brother, please show me the that's one on London temperature for London. Yeah, please show me that. Look at that. Look at this. 21, 22, 23, 20, 26, 24, 23, 26, 24. Kuyashisa kodwa ngoba ukushisa sikujwayele thina. Angicabanga ukuthi soba nenkinga. It must be medium. Alright. this one's bigger. Yeah. Let me see. Okay. Please hold on. Hold on for me. Copy. Copy, sir. Hold on, bro. Hold on, man. Copy, sir. This one I'm wearing. I'm gonna wearing it tomorrow. Yeah, that's good for the plane. Keep you warm. Yeah, man. No, kodwa ngizongikhumbula guys, yazi. Ngizongikhumbula. Yeah. Okay. All right. So by next day, 7:30 or time. Bye bye.